Ulalele Indaba with Alex Mthiane on Gagasi FM. Before nje singene ekutheni umuthi uyakholelwa kuona noma ukholelwa yini kuona. Ngizoyiqala nje la ekutheni on this show masine open line. We've had people asking for ukuthi ningakwazi ungisiza advise ekutheni ukhona umuntu ongathi kumina ngidayisa na umuthi either ngisemarket noma ngikuphi ngidayisa umuthi womuntu ofuna ukuthola umsebenzi mawufuna ipromotion emsebenzini uzowuthola la kumina ungaya yini kumuntu omelaphi ngokwesintu ufika ukuthi ufuna lo muthi lowo and again mangabe ukuthi khona into enjalo abanye bathi kunezinto kumele ukuthi ungazenzi like yini ukulala nomuntu wesifazane uma umuntu wesilisa kuyawuphuphisa noma kuwenza usebenze kangcono kanjalo futhi mangabe umuntu wesifazane wena uzolala nomuntu wesilisa kuwenze njani umuthi nokudla okudlayo true uthi kunokudla okungamela ukudla mangabe usebenzisa lo muthi njalo we do not know so namhlanje ke we're about to find out if konke kunjalo yini right asiqala simukele bathini batha traditional healer regular on the show sikumukela bathini ngibingelele Alex ngibingelele nozakwethu udokotela nabalaleli begagasi elikhulu kaZulu-Natal. Sure lo dokotela ekhuluma ngaye udokotela Khehlekelezi naye is joining us namhlanje dokotela sikumukela. Ndumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba phejembeje mfazo nempandla lizwe zamadoda ebomvu. Dictionary indaba yetitu umndeni ngiyabingelela futhi Alex ngibingelela nabalaleli. Inkinga enza ngisho lento kukhona wangisendela nje ku Facebook wathi Khehlekelezi mawungayishongo lezi yayibonga angiphili kwigagasi. Uzisho lezi ibongo ene usisi ubuyi wakamazibuko wathi hayi Khehlekelezi baningi ngithi mabalaleli igagasi sebe addicted. Ngoba ayi kuneyenza lento egagasini uma umazibuko ukuthi simbingelele. Yeah so uyakhonza la again. Yes. All right nansi itopic esikhuluma ngayo le yomuthi womsebenzi ukuthi usebenza kanjani and ungakubuka nje nokudismiss njenge joke kanti uthola ukuthi ngempela into ekhona eyenzakalayo so iyona ke into esikhulumayo namhlanje and I have Khehlekelezi here nobathini bazophendula ke ama questions akho inumber 0861596596 mhlawumbe wayizama lento engakusebenzela unga Twitter as well @alexmthiane sinana Facebook page @indaba with Alex. Now khona umuntu webhizinisi khona umuthi ukuthi izinto ziqonde nakho konke lokho bathini ikhona into okuthiwa umuthi womsebenzi. Yes. But one ungayikufuna umuthi for I position ongaqualify for yona. Two ungayikufuna umuthi for I position engekho vacant. Okay, give us an example kuswela kuleyo qala yokuthi position ongekho qualified for yona kulokwesibili position engekho vacant. Give us isibonelo. You'll never be a manager if ever you don't have ama skills and what it takes to be a manager. Okay. Noma baba ungawuphatha umuntu uthathe kuphi akubalekile lokho. Inkampani ngeke iqhashe if ever there's no position open for you. Okay. Yes. Okay so like my interpretation lana bathini mangikuzwa kahle. Isekutheni ke if ukuthi ngiyawufuna lo muthi qala mangiyofunele iposition esi-advertised and then secondly kube ukuthi ngiyaqualify for wona makuthiwa kuma requirements akhona you need 2 years experience udinga a post graduate diploma in marketing management yes. So lapho ke usungahamba kuyofuna lo muthi ngenxa yalezi izinto eseyibekiwe onazo. Yes because umuthi uzokwenza ke manje ukuthi ube neopportunity ukuthi ubizwe for interview. Okay. Ube neopportunity futhi ukuthi ukwazi ucindezela laba abanye bazobe bebiziwe nawo to the same job. Now usufike ke ukuvuthondaba ke lapho kunomehluko phakathi komuthi lapho kuthiwa khona like njengomuntu afika athi ngifuna nje ukusebenza noma babe ngifuna nje ukusebenza kunomehluko lapho kodwa abahluphi ke labo lo market ayihluphi ke lapho umuntu athi ngifuna nje ukusebenza imarket ehlupha ile ethi angipromote emsebenzini njalo semsebenzini udakiwe every Monday. Awuqualify ukuthi ube kule position okuyona abanye thothi baya qualify but kunezinto vele ibacindezelayo benza ukuthi emsebenzini babanga recognize ukuthi ba fit for a certain position. No thank you ngithanda indlela outlining ngayo ubathini bathake lo sekufuna ufaka wena la Khehlekelezi khona into ayisho ngosegcineni la ngase ngithi usefike ukuvuthondaba umbatha uthi once usebenzisa ke umuthi uya kwi job interview lo muthi into yenzayo ucindezela amanye ama candidates enibanga nawo lesi sikhundla oyichazile ukuthi izokwenzeka kanjani if ukuthi mhlambe kunabantu abawu5 ebebe for this job interview wena ke uwe wedwa usebenzisa umuthi kubenza njani bona laba abanye abayi4 kufana nokuthi nihamba niyofuna umsebenzi nonke laba abanye abagezanga wena ugezile unuka kahle bona banuki kahle angithi ngiyezama ukwenza isibonelo njengoba ethi bayacindezeleka
vele wena uphethe wonke amathuluzi obunhlanhla bona laba bawaphethe bashanga inhlanhla yabo le yasedlozini noma nje original nhlanhla wena usufakelile extra so obviously mawufika let's say bazokunika lo muthi abathi uvela bahleka uzothi mawufika wonke umuntu udle nomlomo omnandi namanye amakhambi mawufika uhlala nje they are interested ukuthi bezwe istory sakho show ukuthi kahle kahle lo muntu uthini noma sewuhambile they will be still interested ukuthi yazi you know what noma beshilo bonke but there is that guy okhulumile into yakhe yenza sense in hayi ukuthi yenza sense sebebanjwe ilento oyidlile noma ilento oyigqabile kuwena oyigcobisile. Okay, inamba yethu ithi 0861 596 596 sikhona kuma socials Facebook Indaba with Alex, Instagram and Twitter Indaba with Alex. Now we have ubathini no Kehlelezi. Okay. Now on this show omunye wenu guys angisazi ubani wake washo wathi kahlehle khona abantu abangadingi ukusebenzisa umuthi uma uthi umsamo wabo noma idlozi labo libabhekile abadinge boost ngomuthi so ikhona into enjalo yokuthi usebenzisile umuthi wena but lo muntu wesibili lo engibanga naye le position akasebenzisanga umuthi ukuthi nje idlozi lakhe noma umsamo wakhe uqinile umenzela izinto ekhanya uyiqiniso lakho Alex Alex kwesinye isikhathi into sorry into esezayo isekelo okhulele isekelo sakini uma isekelo sakini kuukuthi makho into efana yenzeke kuyaguqa kuyakholela kuleso sisekelo leso yes omunye umuntu angeza nomuthi kodwa ungasebenzi kodwa at the same time kuya ngokuthi umuthi uthaka ubani njoba kunesisho esithi awumbi wandawonye then ke omunye umuntu abe nesisekelo Alex sokuthi mina manje ngashisa impepho ngakhuluma nobaba omkhulu ngakhuluma nogogo ngakhuluma nobani ngiyazi ukuthi into engimangifuna ngizoyithola okay yes. All right ngeke inisiku classify ngokuthi ku-cheater lokho ukuthi uye kule job interview but you had to boost amathuba akho ngokuthi uyenyangeni ngeke sithi ucheatile bekufanele ukuthi uyiwinele wena nje siqu sakho ungazange ubooste ngomuthi angeke ngize ngisho ukuthi ucheatile uNkulunkulu sizoyisizayo uma ufuna intombi uyayishela ilwele remember manje yaku interview the point is niyalwa laphana but nilwa ngedebate nokuthi uziveze ukuthi ubani angeke ngithi ucheatile because naye bekufanele ayeke kufana nomuntu ozothi esontweni hayi lo prophet kakhulu ngoba why now ungaprofeti ngoba kuyalindwa umoya ongcwele wehlele kubantu bese uyakhuluma finish. Okay ufuna okuthile ueda kehle wena embatha kulokho kusho Kehlelezi yes is either umuthi abanye kakhulukazi umuntu esifazane they go to an extent of ukuthi ayinikele ngomzimba wakhe ukuthi ayithole lo msebenzi abanye baya bribe so ziningi indlela kuwona umuthi wonke abanye uya ku interview uyazi ukuthi mina manager sengifumbathisile brown envelope amuya ku interview uyazi ukuthi mina manager sengihlanganile naye ngayitshena ngathi hayi ilokhuzana ikhekhe likhona uma ulokhuzana kuthiwa lo msebenzi ngiyawuthola izinto efana lezo so masibuka le ndaba yomuthi singayibuki in isolation abantu benza indlela ezihlukene abanye athi ngiyaku interview vele umalume loyana usibali wami loyana vele uzokuthola umsebenzi so umuthi une percentage ethi ayilingane nalezi ezinye izinto ngoba kusisikhathi ukuthi udlile ngempela umuthi kodwa imanager sisithathile isinqumo sokuthi ngifaka intombi yami ngifaka udadewethu ngifaka lo muntu lona also awukhokhele lo msebenzi right masana kusijoyina mhlambe usuyibambile topic yethu sikhuluma ngale ndaba leyo yomuthi nomsebenzi ungakwazi yini ukuthi usebenzise umuthi ukuze uthole umsebenzi sikhuluma nayo Kehlelezi nobathini ungathumela ama voice note ku 064 624 5378 sikhona na ku Facebook as well Indaba with Alex ngizobe ngifunda ke nama questions nama comments avelayo asingayishiyi ngaphandle le guys ngoba iyenzeka you see someone ohlulekayo ukwenza umsebenzi wakhe and uzwa abantu bethi why uthole kanjani bo and then bese impendulo izothi hayi mhlambe labantu abasebenzisa imithi ukuthola imisebenzi so yona icase efana leyo nje lesikhuluma ngayo namhlanje uthola umuntu yes unawo lo msebenzi and kodwa uyamhlula akakwazi ukwenza then babuzeka abantu ukuthi pho wazongena kanjani ungathola ukuthi on that period of time wenza kahle ku interview but kushintshe esengaphakathi uthe mayefika ngaphakathi wabona ukuthi ziyangidlula lezi zinto
wagijima ukhehlelezi nginayo le position engiyitholi and ngiyabona ukuthi iyayiphilisa ingane zami noma nami zikhona izinto engizenzayo ngoba phela akekho umuntu ongaganga emsebenzini wakhe bayaganga bonke abantu emsebenzini ngiyantshontsha lamba na but manje ngiyabona mangingaxoshwa la ngizolamba khehlelezi do you know ukuthi kunabantu abenza icontract nenyanga athi inyanga yami ngizokunika into ekanje ngenyanga so I want you to make sure ukuthi whatever I'm doing angibanjwe emsebenzini so ukhehlelezi noma kuthiwa ngigaya ini ngenza sure my first client engiyigayelayo uyena so oqala into engizomenzela into yesithunzi so ukuthi ngisho kuthiwa uganga kanjani emsebenzini noma abone ukuthi umsebenzi akawazi kanjani but akekho umuntu okufanele am approach afika athi hey this and that bangagcina ngokukhonkotha kuphela noma ngokukhuluma emasayidini kodwa ngeke bazobasho lutho. All right. Isithunzi nomuthi nomsebenzi 0861596596 angisho sisaqala ke mawufuna ukuba anonymous ungakwenza lokho. Just to remind you, have you heard about our latest app? We've been getting ama questions ukuthi nikhona yini kweBouquet mangabe sengisuke KZN angikwazi ukulithola igagasi. That is going to change. Even zona lezi ingxoxo efana nale Indaba Yesintu usungayithola nje kwi-app yethu download. Ungaya ke to get more info website yethu gagasiworld.co.za. Sure, you're listening to Gagasi sikwindaba yesintu namhlanje sikhuluma indaba yomuthi and nomsebenzi yezisipani. Okay? Khona leyo nto masekwenzekile ke iziphi izinto kumele uyiqaphele. Asingene lapho ke bathina ngizoqala ngawe nje, right? Fine, usewutholile umuthi and wayithola ke the position obukade uyiapplyele. Yiziphi izinto sekumele manje uyiqaphele ukuze zingaphambani nangendlela othole ngayo le position? Ukwenza into osuqambe amanga ngayo ukuthi uyakwazi ukuyenza ngoba nakho usizo umuthi uyenze sisi. Enquire iskill esifanele so that lo muthi loyo ukwazi ukuthi ungabi nencindezi kulento osukuyenza ngoba manje uba udokotela dasho ukuthi yes unaso isithunzi usekunikile isithunzi kodwa uyalapha ngeattitude nearrogance and everything eventually kuzoba khona omunye umuntu futhi oqhamukayo manje namanye amandla angaphezulu kwakho ugcina manje usoxoshwa futhi kubonakala ukuthi ngempela into ade uyenza emsebenzini ayikho so noma babe uwazi ukuthi unesithunzi udokotela khehlele sekunikile isithunzi esifanele ukuthi ugadeke emsebenzini ube protected unalowo contract or whatever but iassist nawe ngokuthi wenze umsebenzi wakho ngendlela. Most importantly, landela imigomo nembandela yomuthi osuke unike wona. Eminye lembandela kuba yini nje I want to know. Let me tell you a story selokhuzana. Uyazi ukuthi most truck drivers akudrive bona, drive otokolosha. Truck drivers. Yes. Driver bafana. You understand? Thothi truck inmongena kunenyama enukayo in. Ngishayeli ifini uyamtshela lo zobamba itruck ukuthi uthenga isteak usifaka lapha. Okay. Awenzi lutho. So wonke umuntu unendlela yokuprotecta umsebenzi wakhe. Okay, so the day wasasithenge leso steak then ke sekuyanyamala lokho ukuthi labafana basebenzisayo bathathe ephi basebenza kanjani. Sure. Asiqale kamasho sabona Sam. Amba kanjani baba? Sure siyaphila thina. Awu ngiyaphileka. Bengithi nje ngibuze nje njengoba nilapho nje endabeni yemithi. Yithi ngifuna ukwazi nje yami indawo yomsebenzi ukuthi masithi ngiya ku Dr. Khethelezi ngiyofuna umuthi womsebenzi. UDr. Khethelezi esikhathini esiningi uthi hayi yena impela nje imithi yakhe nje yabiza. Bese ke uyangitshela ke ukuthi ngingakhiza nje ngomuthi nje mina ukuthi uthole umsebenzi okanye nje uqine umsebenzi. Bese ngiyabaleka kuye ke ngiyakulo baba lo khehla lo naye lapho. Bese ngiyakena uthola ukuthi yena yakhe imithi nje akabizi kangaka ngalendlela uDr. Khethelezi yabiza ngakho. Ngifuna ukwazi ukuthi izongisiza ngokufana na okanye lento iya ngokukholo ukuthi lo muthi ka Dr. Khethelezi Dr. Khethelezi bozongisiza kangonywana kodwa ngendaba yokuthi amandla anginawo ukuthi ngikhokhele uDr. Khethelezi ngicela sengiyangapha kodwa ngiyangamadawudu ngapha nje lo baba umuntu. Yes. Wazakala na. Okay. Imanje lo ke Sam. Ngicela ukuphendula Sam. Yes. Buthu Alex ukhehlelezi uzophindashwa namanje. Ngiyabiza and there is a reason why ngibiza. Why? The reason why ngibiza from the starting qala ngikuhlolela. Mina angifuniseli ngisho ngqo. Number 2
umuthi ngiyawuhambela kakhulu uma ngizosuka la ngeNigeria ngiyofuna impande ngigibela iflight ngenza yonke into ngiyakhokha endleleni so I have to ukuthi nami ngibone ukuthi kanjani and 2 abantu bakithi mangizokunika into ngisuke ngigaranti 100% sure but mawuzozofuna into yomsebenzi akufanele umuntu uzumbize into yomsebenzi most of the time ngithi khanyisa khipha imali engaka deposit then maso utholile umsebenzi ebese uyabuya ke uyangikhokhela enye but going back to equation yakhe uma usufikele kuKhehlelezi mina ngiyakuhlolela mase ngikuhloleli ngiyakutshela ngithi you are more than welcome ukuthi uye kwenye inyanga ezokunika izinto at a cheaper price but into esindisa umuntu kakhulu inkolelo uma ukholelwa kuKhehlelezi uzosinda uma ukholelwa kumbatha uzosinda so angayiyena enganali ithemba kumbatha ukuthi kumbatha ngeke asinde uzosinda not ukuthi uKhehlelezayo ngokuthi udumile cha nombatha umuthi umuthi awumbiwa ndawonye asigayi ngokufana nombatha kungenzeka umbatha wakho strong kungenzeka uKhehlelezi ustrong. Okay, so into envumelana nakuyona no Sam ileyo ukuthi kunenkolelo phakathi ukuthi lo muntu engiyakuyena uzongisiza yini. Yes. Okay, interesting one. I'm noting you wena bathini ngizobuyela nje kuwena. 0861596596 usegagasini. Siyenza le ndaba njalo ngolesithathu indaba yesintu and usiphe nawo ama topics email indaba@gagasi995.co.za noma us-inbox uthumela ama direct messages. So kamacho siya Lady Smith Mamdlolo. Yebo sanibona ngibingelele no. Thokoza khona. Nabafundisa bakhona. Amen. Engicela ukukubuza umuthi unawo yini expiring date asithi kwenziwa something impilo something sincane leyo nto izongilandela ngozi ngishade ngisemshadweni leyo nto leyenzwa isebese khona yini or nje ukuphambeni ngisathi uya expire umuthi ufuna ukuhamba futhi or uma ufuna uhamba yini phinde futhi uhambe uyovusela. Alright, nokulungela mama, sorry sishawa network lapho. I think singayithola impendulo la kuwena bathini. Kuya ngokuthaka Alex. Kunemithi kunokuthaka kuthiwa isibopho. Thola ukuthi lo mndeni loyo uboshiwe into zawo ukuthi bawubophe baphinde bawuqalekisa ukuthi kulo mndeni lona kuyoze bephakade angeke balungu nelutho kulendlu le noma kulo mndeni lo. Bese kuba khona ke imithi lena kuthiwa uyokubethela eyoqiniswa iyavuselelwa Alex. Yeah. Njengamabhande nje ngeke ube nebhande loqina udu kufanele ukuthi ulivuselele every year. Mawuzazi ukuthi umsebenzi wakho uhlangane nezinto zokudubulana mhlambe uyinkabe emarenkeni noma uyibodyguard in awukwazi ukulinda unyaka wonke ukuthi uvuselele at least 4 times a year. So umuthi uya expire vele kuwena ngenxa yezidlo esizidlayo. So mabantu bethi usesiqela somuthi basuke beshintile kanje. No, akubona uqela bomuthi lobo Alex. Ukuthi you have to do this 4 years kusho ukuthi every quarter kufanele uyiqinise again uvuselela ibhande. Kuyafana nokuthandaza Alex, uthandaza every day makuthiwa ukholela isekelo sakho ukukhuleka every day njengami nje. Yes. No ngihlala ngithandaza nje ngicela ukuchaza leli gama elithi isiqila somuthi shortly. Umuntu oyisigqila somuthi umuntu osuke edlisiwe ugqilazwa umuthi akaboni yena njalo uhlale landela lo muntu amlandelayo useyisigqila somuthi lo muntu akaboni not ukuthi maybe njalo mawuhlala udla umuthi njengami nje ngihlala ngidla umuthi ngibhodla wona nginuka wona yonke into angisona isigqila somuthi. Contention about ukuthandaza ukuphikisa bathini uthena nawe uphila ngomthandazo. Nami phila ngomthandazo ngihlala ngithandaza kakhulu uma yabona nje abantu abazofika kusasa sengiyabazi namhlanje ngoba ngiyathandaza nasebusuku futhi ngiyengivuke ngiyothandaza ngibuza abantu bakithi ukuthi labantu abeza kusasa banankingani ene futhi ngibasize ngani. Okay, ithi ngiphuma encane nje la ngoba ngifisa umlaleli asho ukuthi uphendulekile yini. So sisi ukhuluma lana bathi ngendaba yokuthi kuyenzeka ukuthi nani qelaziwe nani niqalekisiwe kutheni kule family ngeke kuze kulunge lutho. So le mpendulo uyayizwa leshoyo. Yebo ngiyayizwa. Ngicela ukubuza kuba uKhehlelezi ukuthi eyami ngicela ngihlulele kancane ukuthi eyami impilo pho ingani ingaqhakaziki because ngiyawusebenzisa umuthi mara ungiyini ngenza nginomntwana ngimtholi. All right, let's do this sisi. Because lo muthi wanamhlanje yilo ukhuluma ngejob interview, so ngizocela nje ukuthi uthathe number yakhe egcineni and uzothola kuyofanele sikwenze kube itopic nje ngamanye ama shows azolandela. But sifuse inhlanhla mangiyezwa ngazi ukuthi usosizini. Sathu anonymous eThekwini sabona. Sorry. There we go. eThekwini, hello Anonymous. Hello njani? Sure, siyaphila kunjani? Siyaphila sikangani. Sure but.
Ya ngicela ukubuza lapho baba uKhihlezi ukuthi mawunesimo esifana nesami indaba zedlozi ziyinkinga kakhulu and senisele ninodwa nezingane abantu abadala basekho ulwazi amnalo and mawuzwa ngokwasha kahle na certain lama wakho bayakholwa kakhulu and akashadanga ngokusemthethweni indaba zomsebenzi ngoba umsebenzi asutholi awutholakala indawo ungakusebenza indaba yomsebenzi ungasebenza indaba ye umuthi ungakusebenzela okay all right ngoba phela umsebenzi kwawona ukho nje sidalo awutholakala indawo mawutholile ukhishwa into encane nje okay Khethelezi into engizoyisho kulobhuti uthi akazi ukuthi kwenzakalani firstly into yokuqala ngizothi mina ngivakashela hamba ngivakashela masihlolile angithi akasebenzi thathola ukuthi inkinga yini ngizobe sengimdirectele esontweni khona lapha ekhaya kuyasonta Sunday kusuke kuyi government hospital Sunday nje angikhokhisani kumahala la ngisuke ngikhulekela khona straight abantu abadasebenzi okay uba uthola umsebenzi babuye bazobonga so nje sizomsesithunyweni simkhulekele okay anonymous siyabonga khona bufuna ukisho bathini before yes Alex ukuthi kufanele aphume ayofuna usizo so njengoba udokotela adasho ukuthi makafike kuyena so kufanele aphume bottom line ufanele aphume ayofuna usizo so ngeke hayi ukuthi umuntu awusebenzi uma kunesimo esirong edlozini kunemithi ekwazi ukunqamulela kunemithi ekwazi ukuthi ngithi mina Alex umuntu mefika ekhaya mangibona unenkinga kakhulu esimeni sedlozi bese ngithi ake sisebenzisa amandla omuthi okwamanje so that uzokwazi ukuthi uthole i-break ube nawo amasentana ukuthi uzokwazi ke ukuthi uthole ke ukuthi ulungise isimo sakho somsamo. We have Ubathini Mbatha, President we Traditional Healers Institute. Bese sizoba ke nodokotela uKhethelezi. I know ukuthi lokhu kungase kube wrong kodwa abantu abaningi bak understand ngendlela enzokusho ngayo. Kungazi ukuthi manje you have on the one hand umuthi kulesesibili isandla kube umthandazo. Kuba ngazi ukuthi kukanjalo. Alalekho iphutha makusebenzisa kokubili. Noma mhlambe ufanele ukhethe kodwa bese kubonakala ukuthi umthandazo unamandla kunomuthi or umuthi unamandla kudlula umthandazo. Ngiyafisa ke nichaze lento niyama traditional healers. Kumina no Alex. Isekelo at the end of the day. Uma it's up to wena ukuthi usebenzisa isekelo noma isekelo. If ever kini kuyakhulekwa or ubelievela ekuthenini kuze umuthi wakho uzoba namandla fanele ukuthi ukhulekele. Wena ukholela kulokho ukuthi umuntu wami angisebenzeli mina mangavele ngusebenzise nje. Usukhulekelela ini le abelapha indaba ku abasile. Uphume enyangeni uje ukuthi wena uyolashwa kwanti uyothatha idliso. Uphume enyangeni uthi uyolashwa kanti utshontshelwe idlozi. Okay so akuphambani. Njengoba addition nje ukhetheleza ukuthi uthandaza uyathakatha sorry uyalapha and then Sunday uyathandaza. Okay right. Thanks for that. Njengoba ngangike ngayichaza phambilini. Uma uthwasa umuntu ethwasa ake ngenza sample njengami. Mina ngithema ngithwasa ngiqale ngathwasela ubungoma. Straight mangisuka lapho kwabonakala ukuthi lelidlozi liyaphakama selilwa nesithunywa kwafanele ukuthi manje nesithunywa sibalansiswe ebese kubikelwa abantu basekhaya kithi ukuthi no labantu akusetshenziswana kahle siyasebenzisa umuthi phakathi nesonto but on ngeSunday anguthinta umuthi ngoba ngihlonipha indlu yesonto ingaqhilaza abanye abantu. Sunday ngisuke ngiyodila nabantu bonke abakholwayo ngibathandazela ngesiphiwo sesithunywa. That is why mawufika uAlex uzohlola ngiyangifike ngikuhlole mangibona uyangihlula ngingena emthandazweni mangibona amathamba ayangihlula ngingena emthandazweni mangiqale ngomthandazo bayasho futhi ukuthi lo msize ngomuthi noma lo ayakawufuna umuthi udinga umthandazo mawudinga umthandazo ngiyakutshela ukuthi ngicela ufike Sunday esontweni angeke ngize ngikucharge imali esontweni unikela ngokuloko okusothandeni lakho sebe abantu ke basithathe kancane masiza yona ufika uthandaza ujuluke njengami ke ngibathandazele ngijuluke ngibe manzi mase kuyisikhathi sokunikela avela nikele u10 kodwa maye esontweni labantu abasindisiwe maye bashanga ama black card 1930 all right as the first half of Indaba Yesintu le show ngayithola i-podcast yakhona nama videos akhona ku website yethu kakasiworld.co.za ngiyabona njalo nalama comments asuke ngene lapha ngiwafunda wonke one by one lama comments afaka lama videos like this show nje le khuluma ngendaba yomuthi ayiphetho yedwa nje ongangena like kule show asho ukuthi hayi yena wamsebenzela umuthi
Okay, please and usitshela ukuthi kwenzeka kanjani or mhlambe it didn't work kuwena uzoyithola share in the podcast kugagasiworld.co.za. Sure, this is Gagasi Indaba and le yesintu siba nayo ngolwesini 3 from 7 to 8 and then tomorrow ama Thursdays at 7 so sesikhuluma ke indaba ze sex with udokotela. Let's take anonymous wase how week sizwe uzothini. Sekumukela anonymous kwindaba sabona. Sabona Alex njani? Siphilile mntaka baba kunjani kwena? Ngibingelele nodokotela lapha. Yes bakulalela mfethu. Okay. Ngithi mina Alex ngithi iyasebenza impande ngiyafakazelana nodokotela lapho kodwa manje. Right. Bengisacela udokotela ekhehleleza ngichekhele kuyenzeka la ngisebenzisa impande ngiye kuma interview kodwa manje bathi bazongifonela ngishaya impela ngibe sure ukuthi nami ngishayile kodwa bangangifoneli bangaphinde bangifonele nje kuze kube i5 nje ama interview ngashaya. Okay, niphendule le ndaba bathini? Okay, okay. We Alex, enye into fanele sivumelane ngayo. Imisebenzi ayikho. Lokho asicabange lokho. Meaning awukho umuthi o creator a position engekho. Okay. Ungahamba uqeda umhlaba. Yingakho ku intro yami ngithe mina yana enyangeni uyo applyela umuthi obonayo ukuthi iposition obonayo ukuthi amathuba la akhona. Most of the time ama post applyelwayo sebayamaza umuntu ozongena kulo position ukuthi ubani. Kungcono uma sekuthiwe ama interviews bawayenzile kodwa bakamtholi lo muntu abamfunayo. Baze baphindela kuma CV baze bathi ake sibheke ke manje ukuthi uAlex angabe usiphathile na sithatha uAlex umfundo bongane sibone ukuthi bona baphetheni kulana komuthi mhlambe ungaqwakela khona ke uthi awukwazi ukuthi ukusisa. I'm looking at irrelevance talento ishoyo ukuthi la kuma SOEs in South Africa sinabantu abaningi aba-actayo uthola ukuthi akabikho permanent appointments so ke if kuthi khona umuntu ambitious kulama position this is the time. It is. Okay, so but Eskom ke they already have this guy ukuthi uzoqala next year. Ama connections. Okay, sure. Angazi ngofuna singene lapho. Well yeah get ilaka right asathu Ngcobo Merisbeck windaba sabona Ngcobo. Yeah baba. Yes sir, usekakasini sekubingelela kwindaba. Ngibingelela komkhulu nakwena msakazi ngicela ukubuza ukuthi manje ngonenkinga mhlambe kuthiwa umuntu onesithunywa mhlambe kungenzeka kanjani ukuze kuqaqeke ngoba mhlambe izinto zamaziqaqeke kahle asicaci. Okay, nango engathi ukhehleleza usenza something la cause bengizokwenza umbuzo ukuthi awusho malana nokuthola umsebenzi usho nje in general. In general ngoba ngumuntu nje ukuthiwa onesithunywa. Ngizokwenza short and quick. Sunday zama baba Sunday ukufika kwami ungiphathele ikhandlela eli yellow neli green. Yileli khandlela eli yellow ugreen lo otshani. Phathele lawo makhandlela u2 Sunday eVerelem uzongithola khona ngo11 o'clock isonto liyangena. Ngizoyidalula lento ngiyindoda enganawo umona. Baningi abantu sizokusiza lapha. Free of charge angifune imali yakho nje. Uyokhipha leyo ifunayo ukunikele nje mase siqedile. Yebo. Thank you. Okay. Yebo ngiyabonga mkhulu. All right, sure. Guys asidlulile kule ndaba le. But I don't know if we did justice kuyona. Le ukuthi ubathini wenze isibonelo sokuthi umuthi kufanele uvuselelwe njalo njalo. So if ukuthi ke umuthi wona okusizile ekutheni utholele umsebenzi. Kusho ukuthini lokho kusho ukuthi ke nawo kufanele lokhu uvuselela njalo. Right. Very important question. Uthola umuthi ukuthi uthola umsebenzi. Uthola umsebenzi. Fanele uthola umuntu ukuthi ushiselele lo msebenzi loyo. Ukuchaza ukuthini ke lokho ukuthi ubambe. Okay. Yes. Kunomehluko kokuthola umuthi ukuthi ungene. Usungenileke. Fanele uphindeleke kulo muntu wakunika lo muntu ukuthi sengenileke manje. Sezokunika ke manje ukuthi umuthi ukuthi awukufanele lo muthi lo. Inyomfi ukuthi uhlale kwena kodwa nawe uyavuselelwa njenge glue. So kusho ukuthi njengabelaphi ni advise labantu ukuthi abathi masibefikile bafike bawuthola umuthi awuthola umsebenzi bese ehamba nomphela kufanele thabuyeke sezokwenza that. Babuya ngo5 to mina Alex kodwa mina ngimsiza umuntu mesibuya lo ngiyamtshela ukuthi ingilo sakhe sithuthile kumina. Okay, kusebenza njengobesho noma isakhe isithunywa sebenza ngendlela le ukuthi 1 ngikusizile uthola umsebenzi now sekumele ukuthi ubiyele ukuthi umsebenzi unganyamalali. Hayi mina mawucelile umuthi esontweni the only thing engisho ngithi mase ngikunikile phela isibusiso
zinikele uzoba imember yaleli bandla. Be a member ukuze utshela abantu ukuthi cha le ndoda iyenzile umsebenzi wakhe. That is why ligcwele ngendlela esimanga ngoba bangena abantu ngokusizakala khona izinto abayibone esontweni base beyasizaka base beyangena. Uma ebuyele esontweni lakhe ngoba seyitholile into abeyifuna. It's up to ngiyazi uzobuya. Awukhohlwa lapho wasizakala khona. That thing bafowethu kumele siyazi awukhohlwa la uqhamuka khona. Sure. All right, ulalele igagazo sifunikeza nje Ncebo second chance before ngim drop. Usekhona Ncebo? Yebo ngisakhona baba. All right, so uyaphenduleka, right? Hayi ngiyaphenduleka. Okay. Ukuphi name respect? NgikaGezibuso. Okay. Yebo. All right. No, sibonga mfethu wenze njengoba zisho ke lezi insizwa. Yebo. Ngicabanga mthamba ukuthi ngiphe ukuphela kwenyanga ngoba ngumuntu otohozayo kancane. Okay. Ngoba atohoza nangamasoda. All right. Sure. Ngoba vela kudingwe appointment. Umuntu vela afike nje ekhehlelezi. All right. Sure. Okay, sikhuluma ngawo Umuthi impela lolu hlobo lezingxoxo ongeke uzizwe abantu bekhuluma ngazo yabo kuba yilona lowo naye futhi uthola mhlawumbe no information engagcwele kahle so yiyo kanye ke sikhulumayo la kusuke kuyizinto nje ezishiwe ezingelona iqiniso kudispelwa khona la uma futhi kukhona ezinye izinto kufanele iqondiswe khona kulolu hlelo. That's why we always encourage ukuthi ba anonymous mawuthanda ubuze noma yini mafuna futhi ufuna ukushare experience yakho about ukuthi wena kwakwenzekela kanjani. I'm inviting you to call us 0861596596. Ulalela Indaba Yesintu, Alex Mtiyane on your radio. Siyenza ishow njalo ngolwesithathu from 7 to 8 and namhlanje sikhuluma ngendaba yomuthi nomsebenzi. Umsebenzi like job, right? And ukutheni ungakwazi ukuthi udlule uyoqashwa. Sinobathini batha no Dr. Kethelesi. I'm on Twitter now. This guy usenzo uthi I was fired for 2 years. Ngakhendla ngabuyela and I was promoted. Lol. So yes, Umuthi uyasebenza. Right, that's a testimony here. Yeah. Ukuthi bamxosha then wasebenzisa Umuthi wabuya uyasebenza namhlanje. Yeah. And then emhlaka uthi uma uhlanganisa umkhuleko nomuthi ugcina ungasazi ukuthi yini ekusindisile okuyona ekusizile. Better use one at a time. Sesibuyela back to this one. No. Iqiniso siyolimela nje noma kunini. Umuntu onamandla ngaphezulu kwayo yonke into uNkulunkulu. Uvele siqala sithi babona amandla phezulu ezulwini. Bese sithi sicela unike lo muthi amandla esiusebenzisa ngoba phela isihlahla sadalwa uNkulunkulu. Lokho nje kumele sikumele. Isiko lethu lomuthi vele sasinalo vele lo khokho esilisebenzisa isiko but into ehamba phambili kunayo yonke into uNkulunkulu. Lokho nje umthandazo unamandla but into esheshayo uNkulunkulu bathi uJesu uyalalela aphendula umkhuleko. Umuthi uyashesha. Ngakuvuthuza manje ngomuthi nje kucace intambama usubuthwa nezibi kodwa umkhuleko lokucelile kubaba uNkulunkulu kodwa khona unamandla uNkulunkulu usuke yonke into yakhe eplanile umkhuleko namandla. Okay, no icacile. Sethu anonymous respect sabona Molo ninjani? Siphilile sisekhonto kunjani kwena? Siphilile Mthiyane. Ngiyabonga ukunikezela ithuba ngiyabingelela nakubaba Umbatha nakubaba Khehlelezi. Ngiyabonga sisa. Mina ngiyintombazane eziphilela yodwana kodwa ke ngike ngasizakala emthini. Ngibonile ngoba benginenkinga emsebenzini kakhulu bengakhela uzungu bengenzela yonke into ngithi ngiyangapha ngingasizakala kodwa khona umuntu ngizombiza nje owakamtolo. Ngizothi baba Khehlelezi ukuthi unembangi lapha eVerule mangazi ke imina lo mtolo phela ngiyabonga sisa. Ay kulungile kodwa ke ngiba nenkinga la mengiya kubantu ababonayo baye bangitshela ukuthi mina ithonga lami alivumi ukuthi ngisebenzise umuthi kodwa ungisebenzelile ngoba nawe nje Mthiyane Alex ngike ngakusendela i-email ngikufuna ungisize ngoba sengize ngaphuma emsebenzini. Ngilo ngithi ngibalansile ngomuthi bese ngingavumi ngoba ngihlangene nabantu abambi angizokufihla lokho. Ngihlangene nje nabantu ababi abasongela abangenzela yonke into ukuze ngiphume emsebenzini la ngithi ngiyobuza kubantu abesilungu nabantu abameli abasebenzi bathi cha ingoba uyawushaya umsebenzi wakho ingakho ungafunakali ingoba uhonest uphila ngendlela okhuliswe uma wakho ngayo. Lokho kuyangilimaza ke ingakho ngithi angicela ukusizwa la ukuthi ithonga noma idlozi lami liyavuma yini ngisebenzisa umuthi ngoba kumanje ngihlele ekhaya nje bangakhela uzungashawa emsebenzi bangiqashela umuntu ozongishaya ngaphakathi. Ngihlele ekhaya manje angisebenza ngazi ithonga elingavumi noma izinto zami la kufanele zihlangane khona alihlangani ngendlela.
Okay, nokulungile ngifuna ukuzwa ukuthi bazokuphendula bethini, but before niphendule guys, khona i-comment ekhona kwi-Facebook page ecishe ihambisana nalokho kushiwo sisi la. Umlaleli wethu la ku-Facebook uthi kusuke kwenze njani ongabe kuthiwa umuthi awukusebenzeli? Kusuke kwenziwa yini lokho? Naye njobe esho sisi ukuthi yena kuthiwe zakhe inkinga ithongo lakhe alivuma ukuthi ixazululwe ngomuthi. Okay, mina ngicela ukuphendula usisi and then umbatha maybe uzophendula lo wa ku-Facebook. Right. Mina sisinto engizoyisho yi1. Ngicela ukuyiprove kuwena ukuthi mina umuthi ungakusebenzela free of charge. The only man ozoyikhokha imali yokuhlola kuphela, but okunye ngicela ukwenza mahala, then uzoletha ama testimony futhi khona la, because umuntu wasegagasi nosuke ngenile kanyanga imkhokhisi ngimenzela nje mahala, then bese uzothula ubufakazi free of charge. Uzinika isikhathi ufike kumina ngibiza impela kodwa ngicela uze mahala ngizokukhombisa ukuthi cha uyasebenza. Ngibengifisa nje kunomakoti osawa kwangilayela wena kwasho ukuthi nginenkinga lezo singabi sakubeka yizwa singabi sakubala okuningi, zama ukuthola inamba yami mase ngiqedile uzofika wena. Yebo ngizokwenza kanjalo, angazi kodwa noma ngihlolela yini. Khona manje yebo mncane nje. Okay, hayi bayangishaya namhlanje ngijuluke ngimanzi ngoba khona into engifuna ukubatshela manje bangibambile namhlanje. Hey ngizocela ukuthi bake banginike nje hour ngidile nabo nje abazohlola. Okay, ngiyacela bangixolele abantu bangishaya namhlanje. Yes, so sebenzisa le commitment oyinikwayo ke ukuthi uthefika uzombona. Baba Umthiyane ngiyacela uphendule i-email yami, anginawo amandla okulwa nalabantu sebenza izinto eziningi kakhulu kumina. We always try to respond to one, so we'll go back and sibone, so uzobuyela back to producer wethu Mfundo akhulume nawe. Ngiyabonga kakhulu Baba Umthiyane. All right, sure. Okay, sibonga kakhulu sifesele inhlanhla. All right, 0861 596 yona number yethu leyo, 0861 596 596. Ngiyabona nama voice notes as well ungawathumela ku 064 624 5378. Sikubamthandi eManboria. Njani Alex? Siphelele kunjani mamthandi? Ngisaziwa. Impela isazani. Uyaphila umkhulu wami la ehle. Ngiyaphila mama. Okay, okay. Abanye bathi Khehle, abanye bathi Dr. K. Okay. Abanye basho yonke into right. Sure. Neshandu kaNdaba bandle ngibingelele. Thokoza gogo. Yebo. Ngifake nginomuhle Alex wengibizile phendebesho lo sifuma ukuthi akeze kuyena. Mina uzangitshela ngisho igama, ngamtshela ngisho igama lami uthi ngubani. Wangive. Manje kwasethi angihambi kokwenza lento ukugeza wangigeza badla ngama lamaqanda samsike nawo kuyena. Manje ngifuna ukubuza kuyena-ke manje ukuthi imali yami iqhamukani ngoba sikhona imali ayibonayo kodwa ngitika ngixakeka ku-Alex. Lo mama wanyamalala ngihlala ngithi uzobuya lutho wanyamalala unomphela. No, bengizama ukufona bakhulu wami ukuthi angaza ngithole. Khuleka kulula uzothola inamba yami personal number yami kuMfundo. Yebo. Thank you. Okay. All right. Sisuke Mount Moriah siye Mtuba. Lucky. Yes sir, how's it man? Sharp man, how's it? Ngiyaphila nisemntuke edubele enkunzi isigodo lakhe edubele. Yes, Dubes. Wodwa umbuzo wami namhlanje engane zika baba ukuthi umuthi uyayani ngandawonye isibonelo nje. Ngidla umuthi kakhehlelezi ngapha, ngidla umuthi kambanjwa ngapha, ngidla umuthi kaduma kude. Umuthi uyayani ngandawonye. Ake ngithi ngisibonele mhlawumbe nginecala engilihambayo. Yes. Sengiyabona ukuthi ngathi ukhehlelezi uphatha kancane. Ayivele ngishiye ngiye kumkhwanazi, nomkhwanazi ngiyabona induku zakhe ngathi iphatha kancane. Yes. Ngiyasuka lapha ngiyakumunye. Iba isingiconfuse lemithi mhlambe ekuthenini ngigcine ngingasizakalanga ngingalaphekanga. Esimeni sami mhlambe bengisifisa. Okay. Ilokho nje bengibuza okunye ke usuke sewenze njani uma uya kwanyanga, I mean uya kumuntu ohlolayo. Yes. Bese chitha ethi ngeke azakwazi ukuhlolela ngicela kubani nobani futhi naye athi ngicela uphume la emzini wami ngengikwazi ukuhlolela phuma nje uphele. Okay, no siyibamba bethu, right? No siyibamba and ngayiphendula madoda. Yeah.
Yes. Abayiphendula. All right. Okay. Mina ngizophendula lo wasegcineni. Lo muntu othi uyahlule ukuhlolela cha akathwasanga kusafanele abuyele ebuthwaseni. Akekho umuntu othi mawufike sephambi kwakho. Wesiphathe sephambi kwakho ungcono lo ongamboni ozothi my phone ebese ngicela ungihlolele khehlele ukuthi ayangiboni lutho awumboni lo right but esekubona kanje phambi kwakho lo muntu udinga uyothwasa abuyele awufuna iziqu zakhe zobudokotela akekho umuntu okuthiwa unjalo then okunye but all right Matha kubalekile Alex ukuthi mawusebenzisa umelaphi wendabuko umnika ithuba lakhe ukuthi ayenze lento le akuthembise yona kuze kufike la uthi awuthembi khona akunankinga mozosuka ku A uye ku B uye B uye ku C uma usizo ungaliboni only if imithi yabo awuyisebenzisi ngesikhathi esifanayo meaning imuthathi imithi yami leyo ongabusayithemba isebenzisa iziphele uzubona ukuthi ngempela kwenzeki lutho and then muthatha ka khehlelezi isebenzisa iziphele uzubona ukuthi le mithi ayisebenzi lutho uwenze umzekelo ngomuthi wamacala umuthi wamacala fanele uye kumuntu ospecializer owaziwayo ngokuthi uyalishaya icala ubuya nawe ngisho ngaphakathi yes awumani untante njena uye kunoma umuphi umuntu athi ayenzokunika mina umuthi okuthiwa ucala kalithethwa kunemithi ezilwane engasuka phansi ezisuke zifakwa lapho ukuthi zikubange zikwazi ukuthi ziphinde zikhiphe ejele. Okay, so you are discouraging abantu ukuthi basebenzise lo ma for instance kungabe kanjalo. Nika udokotela ichance kuphela. Okay, ithimbulela lapha ku Facebook yakhumbula ekhona umlaleli othe kusuke kunjani mangabe kuthiwa hayi yena inkinga zakhe ngeke ilungiswe ngomuthi. Ithongo lakhe alifuna ukuthi asebenzise umuthi alikho ithongo lingafuna usebenzisa umuthi kodwa kwesinye isikhathi kuthola ukuthi kufanele ukuthi kube khona ama rituals owenzayo ngaphambi kokuthi umuntu ukusebenzela o vele isisekelo salapha ekhaya akuwona umuthi kodwa wena ubona ukuthi isisekelo lesala ekhaya njengokuthi isisekelo lesala ekhaya kuyakhuleka wena usubona ukuthi isisekelo lesala ekhaya sihamba kancane usuzwile ngodokotela ukhehlelezi ukuthi wenze izinto zenzeke usuyagijima uya kuyena usushiya ke manje isisekelo sala kini kanti uthi ingilosi yakho igxilile yona kulesi sisekelo ayifuni kandawo. Ulalela indaba eGagasini namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi umuthi wokufuna umsebenzi usetshenziswa kanjani kuyasebenza yini sesidlila ngisho ekutheni uyalwa yini nomthandazo well they are saying ukuthi yonke into iqala emthandazweni sisempangeni nawe sinobhekisisa Ncobo sabona malume wami Mthiyane uyaphila yebo siyaphila unjani wena ngiyaphila Mthiyane omkhulu nangu mama ethanga ukuthi ethepi yadombi kamningi impela wangibiza usohlaza. Yebo malume. Ngibingelele lapho nakubaba uSontikase. Kodwa ke umbuzo wami ake ngipha kubaba uDDK lapha. Yeah. Ngibuze ngithi yena ake ngithi ke baba nakho ngiyokwenza i-interview la. Mina ngiza ngomuthi wami lapha impela ngihambile kubaba ukhehlele izimpela ngiyangiqinile ngiyezethemba. Ngifike lapha nthola umuntu omsindiswa laphana. Ngoba khona inkolelethi umuthi awuhambelani uyehluleka uhlulwa ilakhuzana umkhuleko ingabe kuba isima kanjani maqondana nomsindiswa mina ngiza ngomuthi umbuzo wami lapho nje. Okay all right mapholo sikuzwele. All right khethelezi ngeke uma uza ngomuthi uqondana nomuntu osindisiwe uzomnqoba ngiyokusho nje lokho but angifuni ukuphendula mama remember phela lento ilalelwa abantu bonke abanye bazoyizwa kabi abanye bayizwe ngalendlela engifunayo so nje into engisho ukuthi mama uzowina ngisho kuthiwa ungathola umuntu uchairman kumsindiswa uzowina ngizokutshela ngelinye la mawuze waba nenhlanhla ungikhumbuza ukuthi khehlelezi mina engangibuze emsakazweni ngiyokukhumbuza ukuthi lalela ngangisho la nalana ngoba njengamanje angifuni ukuphuma emaphepheni cha okay super that mbatha 99% yabafundisi babasindiswa basensimithi ngasese lokho mina ngizokuhloniphisa ngokukhehleleza katholakala ngiphawula lapha mina ngitholakala ngoba ama client ami phela la amen all right sure ngifuna ukubamba uSizo eNazareth sawubona Sizo Bhuti niyaphila bo right my brother unjani wena ngiyaphila webhuti angibingelele kuba bumbatha inendumandumane yadumezizwe sahla somdlebe dictionary no madoda cha webhuti mina lapha ke bhuti usikhangane ngiyavolunteer kakhulu and umuthi ke ngozama left and right but nje ngineshwa
lokuthi awungisebenzeli webhuti awungisebenzeli nje angazi mfowethu yini manje bengicela nje angazi noma indumandumane izongiphoxa yini ithi cha angeke ke ingcothulele bengifisa nje ithi halamuzi indumandumane right okay bayangivumela namhlanje yes right lalela bhuti wami ngomhla ka 20 July it was 2013 ikhona bhuti into eyafakwa umuntu oyikhehla owashona ngo2012 eThuneni lo muntu mawubuyela kahle emndenini ushone kwakuwo June May ekhaya kini nani valwa nina kunenyanga yafika kabe ekhaya letho umuntu wasemndenini ethi izosiza kanti izovala amanzi amnyama yazi ke kunento okufanele uyenze uma uzofika ukukhehlele ngelinye ilanga uzosizwa ngiphathele isihlabathi sasekhaya makhona o4 uzela uphathe nokhiye ingidi nokhiye wakhona khonto engifuna ukuzoyivula kuwena esizokuvulela yona uyangizwa ngithini ngiyakuzwa bhuti ngiyabonga okay all right no sifusendlanta siyabonga we've come to the end of today's installment of Indaba Yesintu sitholeke ama contact details khehlelezi it is 067 139 64 86071 57 036 03 and then Facebook page yam unyanga yodumo mzo noma uYouTube ithi www.traditionalk.com i website yami leyo siyabonga kakhulu indumandumane udokotela ukhwehlelezeke lowo ama contacts akhe lawo and Mthia bathini mbatha sengivala la sicela inote nje lokugcina isikhathi esiningi abantu babona ukuthi umuthi awusebenzi ngoba abantu isikhathi esiningi bayathawutha meaning uzwa ngoshando usuyagijima kushando awaqeda imithi kakhehlelezi bese uhamba ukhuluma ukhehlelezi kabi ukhehleleza akanawo umuthi nini ukuthawutha abantu mabafocus angisayishiya number Alex sengihake kabili abantu balahlekeleza imali kuthiwa abafaka uShoprite bo in and angaze ngikwenze lokho kumuntu so Facebook page gogo bathi nembatha YouTube gogo bathi nembatha TV okay so abakudinga usebe ukuthumela inbox Facebook page ikhona ilokhuzana ibutton njena yokwenza iappointment okay or ilokhuzana for more of ama show afana la wazongithola ku YouTube gogo bathi nembatha TV siyabonga kakhulu thank you alright sibonga kakhulu kuma guest ethu namhlanje inkakha zesintu dokotela uKhehlelezi ubekade nathi namhlanje as well as ubathini mbatha from a traditional healers institute sibeka lana ke indaba yethu namhlanje indaba was produced by Umfundo Mabaso and on the digital side we had Leroy Sibisi ngu-Alex Wamthiane ulalele indaba with Alex Mthiane on Gagasi FM